Mbukelo esilethe Kuhle TV sakubingelela kanti manje sithathathele lithuba sihalaliselele laphana uKhuzani indlamlenze umfowampungo the President of the Blue Nation ngokuhlabana-ke laphana ngonombolo 1 edla umhlanganiso kwi-top 10 yengoma ezohlukanisa unyaka ehlelo-ke laphana emsakazweni Ukhozi FM lapho khona uKhuzani abaqoqode khona bonke amakhanda bekade eqhathe nabo wasiphumela phambili unombolo 1 kwase kuthi bamlama eduze kwase kuba yike laphana-ke umthandeni SK ehamba nolwandle nkulu besho kamnandi-ke bethi iParis. Kanti sukhumbula ukuthi uKhuzani akaqala ukudla umhlanganiso kwi-top 10 yokhozi FM ukudla phambilini ngo-2019 kuya ku-2020 lapho khona aphuma phambili ngengoma eyayithi Ijele. Kanti le top 10 ibihlelo Ukhozi FM olubambisene namathole efuneral nobese kuvela emsakazweni Ukhozi FM ukuthi-ke noma kanjani umuntu ophume unombolo 1 kuyena osithathile enyakeni ka-2023 wasifaka enyakeni ka-2024 uzobe sehlakabana nesamba esingango-100,000 ukomyeliswa ukwenqoba kwakhe. Kanti umbulo esilethe Kuhle TV thokozela nansi ividiyo esiyithunyelwe enkundleni zokuxhumana lapho khona uKhuzani bezidlela khona umhlanganiso. All right. Yeah. Pause. Nazo-ke siyayibala-ke siyayibala. Yeah. Asiyibale ngempela-ke sine seriously-ke manje. See. Happy New Year! Happy! Ras, church, enter. Bonakele sithi Happy New Year! Wakhuluma cricket. Sangena ku-2024, sangena. Jinja sambe. Umjolo. Uthola amabona amangaki ngoba ufunde ngoba wena ukufunda Indlamlenze. Number 1 yabiko bekhonisa unyaka kumsakazo Ukhozi FM. Ithi umjolo lowo. Sanibingelela uzoyike zonke indawo Ukhozi FM. Ngiyabonga yona ngimthandaza njengoba ngiphumelele kuyona. Happy siyabonga. Happy New Year! Happy 993,000.
Kanti kusenjalo kube sekubonakala engathi abantu abaningi abanamanga kahle ezinkundleni zokuxhumana kanye nabanye bebesemcimbini emveni kokuba kumenyezelwe uKhuzani njengomuntu othathe unombolo 1 kwi-top 10 yomsakazo Ukhozi FM. Kodwa-ke sizothini ngoba-ke kulandwele imigomo yokuvotwa. Mbukelo esilethu uhle TV na ungashiyela ukuphawula kwakho usitshela ukuthi wena uthini ngalolu daba le-top 10 yokhozi FM. Alright, my friend. Sengiyacela ngalo 2 minutes ebengisho my friend. Senguright manje ngithi. Nazo. Umcimbi nje obukhona nje. Ukhona ngelo ukuthi ezinhle umkhandlu waseKingdetshwayo hola wabontuli kanye nomasipala awusesizule phela sesizule. Sesizule siswami siyabonga baba. Ngiyabonga ntombi Sicela njengamanje ukuthi sethule umphemba ongumphathiswa la emkhandlwini kamasipala iKingdetshwayo ubaba umeya asibingelele ehambisana nobaba uNgwezi neziphathimandla zonke. Ayeye Kingdetshwayo ayeye Kingdetshwayo ayeye yazi nandifuna inkulumo ndifuna umculo kuphela ngithi nawo nyaka ozayo